Ngothando nokuzimisela nokusinikela silethana kumfanekiso oqoshiwe wamaphupho igama uPastor Nick channel eNew Flick siyacela ukuthi wenze okubalini okufanele ngabe usasala ukulike kakhulu ibayilunga le channel siyabonga kubantu asebanga amalunga le channel abayishumi siyathemba ukuthi nje baba u20 something thousand abantu abangama subscribers one day they will find it in their heart ukuthi hey kubalekile sibe amalunga le channel ngenxa ye contribution eyenza empilweni zethu iletha amaphupho isicacisela ngento ethile mina ngigama uPastor Ningi ula uzakhele elizakhele Ndwandwe 3053 mina ngifunda njengoba kunjalo sikuthathe lapha ku comment section umsebhala ku comment section elizakhele Ndwandwe 3053 uthi uphupha nizingela nibamba izinyamazane. Mina ngicela njengoPaul uhle uma uphupha uzingela nake singakusho number 1 uphupha uzingela kuPaul kakhuluma uzingela izinyamazane noma inyamazane ubambe lusho inhlanhla nokuthi uzophumelela einhlelweni zakho. 2 uma uphupha futhi uzingela kuPaul kakhuluma uzingela izinyoni futhi uzibambe lusho inhlanhla lusho injabulo nanokuthi uzophumelela kuloko sokukwenza leso sikhathi. 3 uphupha uzingela kuPaul oluhle kakhulu futhi uma uzingela ibhubesi lusho ukuthi ngenzeka umuntu okhakhamelayo ngokufuna isikhundla sobuholi nanokuthi kumele mlo buqaphele kakhulu esikhathini sizayo ngoba uzozibandakanya ebhizinisini engenzeka liyingozi. 4 uma uphupha uzingela futhi kuPaul uhluma uzingela futhi ubulala ibhubesi sikuthatha njengoPaul osuke lusho ukuphela empeleni kokudabuka kungasho ukuphela kwenhlupheko noma ukufika kwekusasa elingcono ngenxa yesibindi onaso. Number 5 uma uphupha uzingela futhi kuPaul uhluma uzingela futhi ubulala ibhubesi kungabuye kusho ukuthi uzozakhela isithunzi nodumo futhi uphinde uhlonishwe noma uhlonishwe uphinde wetuswe kunabanye abantu noma ngaphezulu kwabanye abantu emkhakheni wakho. Number 4 uma uphupha uzingela kuPaul uhle futhi uma uzingela futhi uliqeda amandla ibhubesi noma ke uma uqhamuka bese liphelwa amandla ngenzeka uliqeda amandla noma liphelwa amandla uma likubona wena lokhu kusho impumelelo nanokuthi usukuzokwazi ukulawula noma isiphi isimo ozobhekana naso empilweni. Kungenzeka unalawo mafa ukuthi uzokwazi ukulawula isimo noma besimbi noma besikhuluma kanani yabona noma ke ububhekene nezikhulu zenkampani emkhakheni wakho izokwazi ukukuthobela ngenxa mhlawumbe yegalelo neqhazo nalo. Number 7 uma kungenzeka futhi uphuphe uzingela kuPaul ubekuma kungenzeka inyamazane ngesikhathi uzingela igqolozele engabaleki lokhu kusho ibhadi kusho ishwa osuke ungasuhlangabezana nalo emkhakheni wakho. Sivala ngako ke number 8 uphupha uzingela sikuthatha ngoPaul uhle uma uzingela futhi ubamba onogwaja lokho kusho ukuthi sukuzoba nenhlanhla nempumelelo. Siyazi ingane wethu ukuthi nogwaja uPaul wenhlanhla futhi uPaul impumelelo uma ubamba nginqothi akulula ukuthi ubambe nezinto ukuthi zobambe akulula. Kanti nje uphupha uzingela uma ngenzeka uphupha uzingela noma uyazingela ngenhloso yokubamba into ethile bese uyibamba lento sokuyizingela kuhle ngoba usho ukuthi lawo mathuba asuke khona empilweni yokwazi ukwathatha uwasebenzise kusebenzele ngempumelelo. Kodwa uma uphupha uzingela ungabambi lutho kusho ukudumala nokuphoxeka kuloko suke ufisa ukuachieve noma ufisa ukufeza empilweni ukuthi ngeke kwafezeka yabona imizamo yakho yokufuna lo umsebenzi imizamo yakho yokufuna leyo funding imizamo yakho yokufuna lento sokuyifuna ngeke iphumelele ngane kwethu. Siyabonga bibese siwe